UMengameli uCyril Ramaphosa uthi kulindeleke ukuthi zenyuke izibalo zabasuleleke ngeCovid-19 ngoMandulo. Uthi uhlabeke umxhwele ngendlela uHulumeni waseGauteng elungiselele ngayo ukubhekana nalolubhubhane. IGauteng inesikhungo sokugcina abantu abahaqwe iCovid-19 esinembhede ngama500 eNasrec Expo Center eGoli. Sephezulu isibalo sabantu abatheleleke ngaleli gciwane eGauteng. UMengameli wezwe uSichome uphaphele ugwalagwala isifundazwe iGauteng ngokukulungela kwaso ukubhekana neCovid-19. UMengameli uvakashele isikhungo okuzogcinwa kusona abantu abahaqwe leli gciwane nesinembhede ngama500. Lesikhungo esiseNasrec Expo Center sihlelwe uHulumeni waseGauteng. UMengameli uRamaphosa uhambe emazwini kaNgqongqoshe wezempilo uDokotela uZweli owathi lukhulu liyeza luyenyelela. The country now needs to get very well prepared because we are going to be reaching a peak somewhere later in August and in September where we will need lots of hospital beds, and what I saw today is most impressive. Inhlangano yezempilo emhlabeni income uHulumeni wakulelizwe ngendlela asingathe ngayo lesifo, kodwa ke lo msebenzi omuhle usuvele woniwa yila umakhansela sola ngokuthatha ngozwane ijumbana zokudla okufanele kuhlinzekwe abantu abeswele. UMengameli uRamaphosa uthi le mali ebekelwe eceleni ukuthi ixegise umthelelo ongemuhle obangwe lesifo ebantwini akumele igcine ifinyelele ezandleni engafanele. So we want to stamp that out from the onset, and we actually want to take proactive and are taking proactive steps to ensure that it does not happen. I do not want to hear of a commission request after the COVID package. I don't want to hear of a COVID commission, and therefore we want to take proactive steps. UMengameli weshayele ihlombe umkhandlo obhekela ukulwa neCovid-19 eGauteng ngohlelo lwama-voucher olusetshenziswayo waphawula ngemiqebanjo wabantu uma bezolanda ijumbana zokudla. Amabhizinisi ehlukene kanye nabantu bakulelizwe banikela ngokudla emnyangweni wezenhlalakahle eGauteng.